I-EFF ifuna ukwakha umfelandawonye ne-ANC kodwa kunemibandela emikhulu. I-Economic Freedom Fighters, okuyi-EFF, ngoMgqibelo ithe izoba nesifiso sokubusa ngokubambisana ne-African National Congress kodwa kunemibandela. I-EFF ithe izobumba umfelandawonye ne-ANC kuphela uma i-DA ne-FF+ bekhishwa kuleli qembu. Iqembu eliholwa nguJulius Malema lenze lezifiso kulandela umhlangano wamazwe omabili eNanda Country Club, eGoli mayelana nomthethosisekelo wombuso wesikhombisa wentando yeningi eNingizimu Afrika. I-EFF ifisa ukusho isikhundla sayo ngokubhala phansi ukuze kuzuze bonke abantu baseNingizimu Afrika. I-Economic Freedom Fighters ibhale ekhasini layo ku-X mhla zi-29 kwePhezulu 2024. Ibhale kanje: I-EFF izimisele ukusungula nokubamba iqhaza kuhulumeni oholwa yi-ANC kanye namanye amaqembu ngaphandle kwe-Democratic Alliance ne-Freedom Front Plus, kusho unobhala jikelele we-EFF uMarshall Dlamini. UDlamini ubhale incwadi yakhe kunobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula wathi i-EFF izimisele ngokuphatha umthetho, ubukhosi bomthethosisekelo, ukulwa nenkohlakalo, ukuziphendulela kanye nokwenza izinto obala. UDlamini uthe i-ANC ne-EFF bangaphatha ngokubambisana bashaye phansi ngonyawo. Mayelana nokuthi kungani i-EFF ingeke isebenzisane ne-DA ne-EFF, uDlamini uthe la maqembu womabili amele i-counter-revolutionary i-agenda yokubusa kwabamhlophe. UDlamini uqhube wakhumbuza i-ANC ukuthi i-DA yabhalela e-United States of America ukuthi iphazamise futhi yengamela ukhetho lwentando yabantu eNingizimu Afrika. Uveze ukuthi lokhu kubukela phansi ubukhosi be-SA futhi kuthuka uphiko lwezobunhloli bezwe. Isitatimende senhloso uDlamini ucele ukuthi kube nesitatimende sezinhloso phakathi kwe-EFF ne-ANC. Wathi isivumelwano esifana nalesi sizosho ukuthi i-EFF iyayivuma i-ANC njengomholi kahulumeni. Lesi sivumelane noma isitatimende senhloso kumele sifake imigomo esemqoka ehambisana nenhloso yesu lenkululeko ephelele yabacindezelwe, njengoba kuqukethwe ku-Freedom Charter kanye ne-Progressive Internationalism. Wangeza, isivumelwane noma isitatimende senhloso kufanele futhi sifake imigomo yokulungisa nokulingana njengoba ifakwe esigabeni 9.2 soMthethosisekelo, othi ukugqugquzela ukuzuzwa kokulingana, umthetho nezinye izinyathelo eziklanyelwe ukuvikela noma ukuthuthukisa abantu abancishiselwe amathuba ngenxa yokucwasa ngendlela engafanele, kwengeza uDlamini. Ubalule nokuthi lesi sivumelwano kumele siguqule uhulumeni wezifundazwe nomasipala ngenhloso yokuthi uhulumeni uzinze futhi kusheshiswe ukulethwa kwezidingo kubantu. Amandla lapho ikhethwa njengomholi wesigungu esiphezulu noma wesishayamthetho. Sizimisele ukubamba iqhaza kunoma yisiphi isigungu esiphezulu, inqobo nje uma i-DA kanye ne-FF+ bengafakiwe futhi baqinisekisa umgomo wokuthi umengameli kanye noma ondunankulu banelungelo lokunquma ukuthi isigungu sibunjwe kanjani ngemuva kokubonisana nobuholi be-EFF, egcizelela. I-EFF iphinde yaveza isifiso sayo sokuthola ukumelwa kuzo zonke izinhlaka zikahulumeni kazwelonke, njengongqongqoshe noma amasekela. Sizimisele nokuhola ezishayamthetho njengosomlomo noma amaphini, nosihlalo bamakomiti ezikhundla. Sithanda ukusho ukuthi asikho emkhankasweni wokuphikishela izikhundla zekhabhinethi ngezinhloso zemisebenzi. Sifuna ukuhlanganyela okuzoletha uguquko olubalulekile noluyingqophamlando ezimpilweni zabacindezelwe kanye nabantu baseNingizimu Afrika yonkana, kwengeza uDlamini. Ngaphezu kwalokho, i-ANC kumele ikwenze lokhu noma ikholelwa ekutheni i-EFF ayinqumi, kusho uDlamini. Lezi zindaba ubuzifundelwa uNothi kaMaphumulo. Stay connected.